Nginamukele la ekhaya lethu la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Siyazi-ke sonke ukuthi kubalulekile ukwazi ukuthi amaphupho oba nawo ebusuku abika ukuthini empilweni yakho. Kunabantu-ke lapha kuma-comment ngihamba nje ngithatha nga-1 ababuzile ukuthi ukuphupha izinja noma ukuphupha inja engaba ukubika ukuthini empilweni yakho. Uma kuwukuthi umusha kule channel, bengicela ushaye usubscribe, ushare ilink, uceleke nabanye bezosubscribe behlanganyele-ke nathi kule channel ukuze nabo bezokwazi kabanzi ukuthi amaphupho ababa nawo abika ukuthini ey'mpilweni zabo. Uma ibona ku-TikTok le video, bengicela ufollow besithathe inamba kwi-bio sibhalele ku-WhatsApp amaphupho oba nawo sizokuchazela nsuku zonke. Ake ngingene-ke la kumbuzo obuziwe ukuthi ngabe-ke ukuphupha izinja noma inja kubika ukuthini empilweni yakho. Uma uphupha ubona inja, kuwuphawu oluhle uma leso zinja iziphethe kahle futhi ikulalela, ikakhulukazi ima ingumdlwane. Uma inja ingaziphethe kahle futhi ilwa noma-ke iphula izinto, lokho kusho ukuthi uzoba nezinkinga eziningi empilweni yakho kungekudala nje. Ikakhulukazi-ke lezo nkinga ey'vela-ke kubantu-ke osondelene nabo noma ngithi obathembile futhi abathembekile kuwena. Uma kodwa inja ikuluma, kusho ukuthi kukhona umuntu okuzingelayo okungenzeka ukuthi-ke ukukhunkula ngisho nangomoya omubi. Uma uphupha inja ikhonkotha noma iklewula, lokho kungenzeka ukuthi-ke kukubikezela izikhathi nezinkinga emndenini wakho. Uma uphupha umakoti omusha osanda kufika emzini, izinja zinomngane kuye esikhundleni sokuzama ukumluma, lokho kusho ukuthi wamukeleke kahle ekhaya nedlozi limthandile. Kanti-ke futhi uma uphupha izinja, kungabikezela ukuthi-ke ukugadlwa noma ukulahlekelwa unyedle yizitha zakho. Lapho-ke khona ukuphupha ulunywa yinja noma izinja. Ngenxa-ke yokuthi izinja yizilwane zasekhaya, uma zivela emaphusheni, lokho kusuke kuletha umyalezo othinta umndeni wakho. Uma uphupha inja noma izinja zokuluma, ukuthi zingaki lezo zinja kubalulekile ekukuchazeleni-ke iphupho lakho. Uma uphupha inja ekulumayo iyodwa, lokho kusuke kusho ukuthi kukhona umoya omubi okhona phakathi emndenini wakho. Lowo moya omubi kungaba ukungaboni ngasolinye entweni ethize lapho emndenini, noma kube yingxabano engase ivele kungekudala ezokhanda izondo phakathi kwakho wena ophuphile kanye nelinye ilunga lomndeni. Uma uphupha izinja ezikulumayo zingaphezu kweyodwa ngenani, lapho kusuke kukhona umyalezo idlozi lakho noma ngithi lasekhaya elihlose ukuletha kuwena. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi-ke ukubheke konke okwenzeka kulelo phupho ukuze-ke uzowuqonda kahle umyalezo walo. Uma usesilihlaziya-ke la kwi-channel yethu, lezi ncazelo zokuphupha ulunywa yinja noma izinja zifakazelwa ukuthi-ke ngokuvamile uma-ke
Uwaphupha lamaphupho okulunywa yizinja avamise-ke ukuphushwa eveza usekhaya noma useduze nakhona ekhaya. Mlaleli, uma ukuthi umusha kule channel, ungakhohlwa phela ukushaya usubscribe, ushare link, ucele-ke nabaseceleni kwakho ukuze nabo bezo-like, bese-ke uyakhomenta, usitshele-ke iphupho obenalo. Ngizobe sengibuya nevidiyo yakho ngizokuchazela kabanzi ngalelo phupho. Lapha ku-TikTok siyatholakala, usesha nje uthi sichaza amaphupho, uzoyifica i-channel yethu inama-followers awu-90K and above. Ku-Facebook ipage lethu-ke laba nenkinga, kodwa la ku-YouTube uma ukuthi ubuka ku-TikTok ividiyo, ku-YouTube uzobhala ukuthi sichaza amaphupho, uzosifica-ke lapho sinamavidiyo inqwaba nama-subscribers angaphezu kuka-4K. Nisale kahle, ningakhohlwa ukubuza kwi-comment section amaphupho eniba nawo.